Sabatha, imini yeSabatha ibenhle kwabangcwele. Sandulelo sesihlabelelo somthandazo iSabatha, sihlabelelo senkumbuzo yezizukulwane, senkumbuzo yokuzila, inkumbuzo kaNkulunkulu. Bandla lenkosi masikhulu sithandaze, amen. Nkosi yamakhosi, dwala elihle lasezulwini, phambi kwakho Shembe oyingcwele, ngiyacela Nkosi yamakhosi ukuba umsebenzi wakho Shembe wasezulwini ubusushilo, uNkulunkulu onamandla wonke, wathi inkosi amguqe la ezulwini. Angazi Nkosi, kodwa Nkosi, ngabe Nkosi ngingumuntu onamaphuthu mangathi angazi ukuthi ngizothini, ngoba imisebenzi nyazi lwasezulwini osiyenzile angazi ukuthi ngayichaza ngithini. Kodwa ngiyacela Nkosi yamakhosi ukuba uhlale kimi Shembe igcwele, ngoba laba bantu abangaka uNkulunkulu igcwele beze kuwe, abezile kumuntu onjengami Nkosi yamakhosi, beze kuNkulunkulu wabo obakhiphile amagumbi onke omhlaba, bese kuNkulunkulu wabo, hayi kumuntu onjengami. Ngiyacela Nkosi yamakhosi ukuba ozonginika khona Shembe ungene kubantu bakho Nkosi, ngoba kuzobe kungaphumi kimi, kuzobe kuphuma ezulwini. Ngiyacela malusi oyingcwele, ngiyacela Shembe uhlale kimi. Ngisaba novalo njengoba ngijuluka, ngiyajuluka Nkosi yamakhosi, ngoba ngiyesaba Shembe. Ngizocela abafowethu bengivulele ngithi uMathewu 4 verse 24, omunye ongivulela abaseFilipi 2:2. Amen, amen. Entabeni zakwaNongoma, endaweni ethiwa kwaMandlakazi, wakhuluma Nkosi nenkosi yakhona yesizwe. Nkosi yamakhosi, wawuvela ezulwini, kwavuleka amafu, Nkosi yamakhosi, wawusuvela, wawusuyimemeza ngegama layo. UShembe uNkulunkulu, ebonge igama lenkosi. Wathi uma uvela ezulwini kwavuleka amafu, wawusuvela, Nkosi yamakhosi, ngale ngubo oyigqokile, kuney'nkanyezi ezehla zenyuka, yayisiphumela phandle inkosi yesizwe, yabheka phezulu, yayisithi, wathi uyangibona, yayisithi le nkosi, ngiyakubona, kodwa ngazi ukuthi uba noma ngizothi uJesu. Wawusuthi ayangisiyena mina uJesu, nguShembe. Uma ufuna ukubusa lezweni lakho, thatha imvunulo yakho uhambe ekuphakameni yosina. Ayiseyivala amafu, ayibamsalala inkosi. Lenkosi engikhuluma ngayo uChitheki ezalomama. Kwathi kusekuseni yayisimemeza indodana yayo okuthiwa uFuniswe, wathi thatha ihashi la ugijime uyobiza uNxumalo ezela. Bayamazi uNxumalo abadala la ekhaya. Nangempela yathatha ihashi le ndodana, yagijima yalanda uNxumalo ekhaya lakhe. Wayesefike ethi, uthi umntwana uzokubiza. Wayesesuka lapho eseyilandela le ndodana yakhe, ehambe exosha ihashi waze wofika. Wathi uma esefikile wayesethi, Nxumalo, uyamazi uShembe? Wayesethi, ngiyamazi, indaba ezitha, kuye lo uNkulunkulu engimkhonzayo. Wayesethi uphi lapha ekhona? Wayesethi ulapha kwaBhazila, libonga igama lenkosi. Wayesethi hamba Nxumalo, umtshele ukuthi ngizwile konke akukhulumayo, kodwa ngisazobe ngibikele izwe ukuthi sengiyahamba ngiyokhonza uShembe. Uma kwenzeka, Nxumalo, ngize ngihambe emhlabeni engafikanga uShembe kuzongibhabhadisa, uyokutshela bhabhadise la unkosikazi wami omdala uMadlamini waseSwazini, uyokubhabhadise mina. Nangempela wasuka uNxumalo waphikelela kwaBhazini. Wathi uma efika kwaBhazini, wayesefika inkosi yamakhosi, uNyazi lwaseZulwini, Nhlanhlatha kaMayekisa, kubonga igama lenkosi. Amen, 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 Awungifundele seyitholile, bafowethu. Udumo lwakhe lwezwakala ezweni lonke laseSiriya. Udumo lwakho Nyazi lwezulu luswakala umhlaba wonke. Funda. Baletha kuye abagulayo bonke. Bonke, sonke Shembe sizekuwe, sizekuwe Nkosi yamakhosi. Sinenhlobonhlobo zezifo Shembe oyingcwele, kodwa sizekuwe Nkosi yamakhosi. Abakhwelwe izifo nezinhlupheko nezifo. Sinenhlupheko nezifo eyinhlobonhlobo Nkosi yamakhosi, kodwa linye ithemba lethu lisenyazini lwasezulwini. Funda. Abanamadimoni. Nabanamadimoni. Nabanamabhungane. Awu Nkosi, nabagulayo abaphambene amakhanda. Nabanamaphalalisi. Awu Nkosi yamakhosi. Wabaphilisa. Wasiphilisa nyazi lwasezulwini, bonke igama lenkosi. Amen. AbaseFilipi 2:2. Nenze ukujabula kwami kuphelele. Nenze ukujabula kwami kuphelele. Nize nibe qonda kunye. Sibe nokuqonda kunye. Ninomoya munye. Sinomoya munye. Ninenhliziyo. Sinenhliziyo nye. Ningenzi lutho ngenkani. Awu Nkosi yami. Singenzi lutho ngenkani maNazaretha. Nangokuziqhenya. Nangokuziqhenya. Kepha ngokuthobeka. Kepha Nkosi asithobeke phambi kwakho uNkulunkulu wethu. Akube yilowo. Nkosi yami. Ashaye sengathi bahla abanye kunaye. Awezwe lapha 14 Mshumali kaNkulunkulu. 14 khona. Khona. Yenzani konke ningasoli. Yasenze konke singasoli. Ningaphikisani. Singaphikisani. Ukuze ningasoleki. Ukuze singasoleki phambi kweThixo. Amen. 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 Wathi uma efika ey'ntabeni zakwaKwazini uNxumalo, yathi uma isimbuza inkosi yamakhosi, awusufikile? Wathi sengifikile nkosi yamakhosi. Niyaphila? Siyaphila, kodwa nkosi yamakhosi ngithunywa inkosi yesizwe, ithi angise kuwe, ithi kubonile nkosi yamakhosi uvele ezulwini. Uzophika wena? UShemba ke yena uNkulunkulu. Uzophika wena? Uthi uShemba kasiyena uNkulunkulu. Ukhona umuntu okombona evele ezulwini? Wakwambona? Hawu, ithini Nxumalo inkosi yakini? Ithi inkosi yamakhosi angizosho ukuthi konke okukhulumile. Uthe inkosi yamakhosi ayihambe iye ephakameni yosina, thatha imvunulo yayo yonke, ihambe yosina ukuze ibuse kahle ezweni layo. Yayisithi intombi kaMayengisa, pho-ke manje ayinazo ninduna inkosi yakini, ngoba phela wena ngowami, wena bazothina abantu basemhlabeni? Bazothi hawu, uyayikhulumela nje. Bekufanele Nxumalo uze nezinduna zenkosi kube ufakazi ukuthi uShembe uyini. Bofanele uze nezinduna zenkosi ukuze kufakazeke ukuthi uShembe ubani. Hamba uyitshele Nxumalo inkosi ukuthi ngezwa ngizofika uma inkosi ivuma. Nangempela wayisuka wayebuye wayefika itshela inkosi yesizwe. Yayisithi inkosi yesizwe yayisibiza umndeni wayo, yasithi nonke makhosikazi, nonke ingane zami, thathani ingubo kaShembe. Wathi kodwa uma ningayithathi ingubo kaShembe, yayineyinsizwa uthi uma yesho umama wayineyinsizwa eziwu-36. Wathi kodwa nizophela uma ningayithathi ingubo kaShembe. Wathi nizophela ngokuthi ngoba babephethwe ngokwasemhlabeni. Nangempela kwaphela, salama muntu njengokusho kwethu. Wathi nizophela ngoba uma ningayithathi ingubo kaShembe nizophela. Uma sanitshela ukuthi nizinsizwa nizophela, nangempela kwaphela. Uthi umama babesezinganyana naye exoxelwa ngabadala kunaye ukuthi bafika befundise bahamba bawubhabhadisa leyo salukazi sakwaDlamini, bahamba bosibhabhadisa njengokusho kwayo inkosi ukuthi uma kwenzeka ngihambe emhlabeni ngingakabhajadiswa, nangu unkosikazi wami omdala uMaDlamini yokubhabhadise mina lapha. Nangempela wabathuba bahamba boyibhabhadisa uNkulunkulu koNkulunkulu unyazi lwasezulwini. Angiphume lapho, sengiya ngezakithi kwaXhumalo, sengiphumele kwaZulu, sengiya ngokwakithi kwaNxumalo manje, sengiya ngegceke lakithi manje lapho nathi esasisikhula sasesimbona uShembe ukuthi uShembe ngempela uThixo. Amen. Obaba bawu-4 bayelama entombini yakwaMyeni yayikhonza eSheshi, kodwa lo wesithathu uma izake ingane zabafana ziyahamba, zithi uma seyiqala ukwelusa inkomo bese iyashona. Bathe iyashonela khona entabeni ekweluseni. Kwalandela enye, kuthe kweyokugcina wayesevela yena uNxumalo lo, wayesethi mama, ngoba sekuyona ngane yokugcina la esise, awunike woza ngiyise kuNkulunkulu engimkhonzayo. Wayesethatha umkakhe uMamzimela, kwase kuba ngesinye isalukazi esigane kwajele sakwaKhoza, kwase kuba ugogo lo wesithathu. Basebehla sebephikelele emkhuze, sebeyogibela isitimela esiya eThekwini esiqhamuka eGolela. Nangempela bathi uma befika emkhuze saqhamuka isitimela, bagibela sahamba. Uma sesendleleni yayisishona le ngane yomfana. Base bebona labo gogo ukuthi awule ngane isishonile. Uma behla esiteshini eMbonambi baye eMkhayideni, uma sebephansi base sebemtshela, awu baba, ingane isishonile. Hawu, manje iyabheka ngempela isishonile. Kodwa ngokwethemba unyazi lasezulwini ukuthi uNkulunkulu wasenza sawo. Ngabe mina Nkosi yamakhosi uyokunginika lokho kwethemba. Ayipheli yonke emoyeni wami ukuthi ungabe lento mina ngakhula ngiyibona ikhona yini kimi. Kodwa sabe babenqamula ngenyawo bephikelele emkhayidini, uma sebekude buduze wasethi hlalani la, isidumbu asingeni la. Waseqonda khona, wasefica uNkulunkulu ehleli ethe shaya, behleli abantu beyibika abayibikayo. Wayesefike eseguqa, oh, sufikile, niyaphila? Siyaphila Nkosi, kodwa ngihamba nogo nomama phethe ingane yomfana wakwethu omncane, ziyashona Nkosi, nalena nje iyogcina isishonile, ngashonela esitimeleni. Iphi pho? Nansi Nkosi, ngapha bashiyele ngaphandle. Hhayi, hamba bacelele indawo emadokodweni kwamanye amakhosikazi, bengene behlala. Nangempela. Waseyithola indawo, wasebalanda, wasebafaka lesidumbu, basebehlala. Ayikhuluma ngoShembe hlubo zami enkosini. Amen. Angothi uyabona, angithi yona inganekwane, ngikhuluma ngoShembe lophambi kwethu ukuthi noma singenzani kodwa uThixo yena. Amen. Noma singashonaphi kodwa uThixo yena. Ya, uThixo. Ya, uNkulunkulu. Ya. Mina ngisho ngenkani ngoba sengibonile, sengiyazi. Noma ngehluleka ukukholwa, Nkosi yamakhosi, kodwa ngiyazi ukuthi uNkulunkulu. Wayesesuka, hayi, sengiyitholile baba indawo. Oh, siyitholile indawo baba. Wasethi ke, hamba ulandele isalukazi sisile. Wayesena ngempela, fike emthatha ugogo, wasefike eguqa. Wena salukazi, lindela usuku okuyomenyezelwa ngalo abantu abayobhajadiswa, uhambe uyongena emanzini. Hawu, mina nkosi, nginenkonzo yami yasesheshi, pho ufuna la? Ufuna lapho uma unenkonzo yakho yasesheshi? Hawu, seyiphelile iy'ngane zami nkosi, ngibuza ukuthi ufunani lapha? Hamba, phindele emuva, hamba, phindele emuva. Hawu nkosi, bazothini ekhaya ngoba ngisuke nayo isaphefumula nkosi? Uma sengifika nayo isisidumbu bazongibulala nkosi. Wathi, ngithi hamba uyongena emanzini, uma ungangena emanzini, hamba, phindele emuva. Babesuka babeye edokodweni, babeye edokodweni. Mabefika edokodweni, hayi, silele insizwa. Kwathi ntambama wasethi, angithatha mntanami ungise kushana ukuthi sengizwile kushona. Nangempela waphinde wamthatha, wathi, hawu, ngixolele nkosi, sengiyohamba ngiyonkosi. Ethi, ya, hlala ulindele. Hey maNazaretha, lapha silalela izwi, lapha singabantwana bezwi. Ungenzi lutho ngenkani yakho, lalela ukuthi kuthiwani. Wahlala, inkinga yasivela, kwathi abanikazi bedokodo base bebona, hayi phela umuntu ufile, sokunephunga. Base beyifunela amadokodo amanye omakhelwane, bagcine sebehleli bobathathu la nalesi sidumbu. Isidumbu phela siyamfuna umnikazi. Luhamba luqhubeka iy'nsuku, lwase lufika usuku. Wathi, lalela, lithi lizwi lenkosi, abayobhajadiswa. Eyi, sasuka isidumbu, kwasuka bona abanikazi bedokodo, base beyomtshela isalukazi, hey webogogo, vukani, lo ahambe uyongena emanzini, nangu sokumenyezwa. Nangempela babemvusa. Wathi esuka ngale nkamba ubaba, ethi uzovusa isalukazi, mama, mama, awusengivukile. Wayesemlinda, wayesehamba la, wabophela umkhumbi uyongena emanzini. Sikhuluma ngoShembe, ihlobo zami. Amen. Sikhuluma ngoNkulunkulu, alibonge igama lenkosi. Amen. Sikhuluma ngoNkulunkulu. Angifundele uMathewu 5 verse 13. Thixo, inkosi yamakhosi. Sebesuka bonke abantu sebegijima beyobuka ubuhloli abangakaze beyibone inhlobo zabo enkosini. Bathi bengene ethempelini sebegcwele abantu balikongololo, bafuna ukubona ukuthi njengoba lithe izwi akahambe logogo yongena emanzini. Wabatshela uNkulunkulu ukuthi yini ayifunayo. Uthe akahambe logogo ayongena emanzini. Nangempela ugogo wavuma wahamba wayongena emanzini. Sathi uma singene salukazi saphuma ethempelini njengejwayelo, base besakazeka nobaleka emathempelini emadokodweni abo. Sathi uma sithi siyaguga, isalukazi edokodweni siyangena, yayivuka insizwa isikhwehlele emsamo. Shembe lesikhuluma ngayo. Shembe lesikhuluma ngayo. Sikhuluma thina lendoda yasemhlabeni enjengami. Hayi, hayi. Sikhuluma umuntu onjengami. Khuluma ngoNkulunkulu. Ben, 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 ben. Nkulunkulu. Yayithimula insizwa, yayikhwehlela gogo gogo. Wayisabela ugogo yebo Nxumalo, angipha amanzi ngiphuze. Base beduma benqomukana abantu bekhuza umhlolo, bakhuza ingcwele abanye. Wathi uma ethi ngale enakuzaneni etafuleni umshumayeli sekukude ukuthi asuke ngale ubhizi phela bayini bayibika abantu kuNkulunkulu. Hawu. uNkulunkulu Shembe. Waze wasuka naye esabona ayibona into ekhona ngale. Nangempela wathi uma iyafika, wafika isalukazi siyayibhoqa. Sihleli nje isizwe ngazi ukuthi umuntu ongazanga nakuza. Ngathi umuntu obeselephunga kodwa seyihlalele. Ngisho amanzi la usewabekile. Siyakhala isalukazi emnyango siyayibhonga. Hey maNazaretha, wathi lanto yabo khona into ekwakuthiwa ngaze kuthiwa ngabaseshika ngaze besithi thina imental kuyisinjalo kuyalela. Wayilahla esitimeleni wakhipha ngewindi salukazi. Sathi hamba yombonile uNkulunkulu. Wayithula ngewindi. Hawu. Wenzani manje bofika bethi wathi hayi ngibonile uThixo akakho umuntu ofusa umuntu esenuka esonakele kodwa kwamfusa uShembe iy'hlobo zami enkosini. Amen. Awu uNkulunkulu uShembe. Awu uNkulunkulu uShembe. Bathi befika basesheshi ngiyaxolisa uma khona basesheshi. Bathi uma befika basesheshi sebezona bathi he yakubakhipha igama elibi engafuni ukukhipha. Wena usufikele wenza ukuthi he basuka bona obaba bathi hayi simbonile uNkulunkulu mshiyeni umama mshiyeni nansi Ngikhuluma ngomuntu mina besifunda naye waze waqala yimi ngalomlobolo wakhe. Amen. Waqala. Zawushaya impela. Kodwa wayesenjani? Esenuka. Yimi ngangilanda ibhokisi cha. Yeah. Abakuthi ngithenge babona ngigiya ngento yasegcekeni manje. Angisagiyi ngento yakwenye indawo. Sengigiya ngento yakithi. Ngiyaqinisa ukuthi uShembe uNkulunkulu. Amen. Ya uThixo. Awu Nkosi yamakhosi. Sengibona isikhathi. Uma ngingaqela kokunye siyadleka isikhathi sasezulwini. Nkosi yamakhosi. Sengicela ukwehlela ngezazi dwala elihle lasezulwini. Ba Nkosi yamakhosi. Izinkosi inkosi zibusisa. Sizovala inkonzo yesabatha yasekuseni ngesihlabelelo sesithathu. Sicela shumayele lokhu wakhona lapha ekhaya asona lesihlabelelo inkosi ibusisa. Nkosi usuku ongcwele.